Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa voice in flu. Also, sikhuluma ngo season 1 Uthando Nes'thembu. Ngichaza lento ukuthi ke why social media pages ngalesi sikhathi sa season 1 bebe praised kakhulu Mayeni ukunoMacele. uMacele throughout season 1 ubenalento yokuba bossy. Angazi ukuthi liphele igama engalisebenzisa mhlambe lizwakala lihlonipha because angimdeleli umamkhulu, but mawubuka useason 1 uzoyophela umamkhulu benalento yokuthi nje yena umamkhulu ngathini akasondeli kakhulu kumakhosikazi, kuze kufakazele nento yokuthi mayikhuluma athi kwasekuqaleni yena wayishilo kubaba uMsele ukuthi ngeke ehlale nabo. Yabo nje indlela amagama akawasebenzisayo uma ekhuluma ngamanye amakhosikazi kuyakhombisa ukuthi bekunalokho ukuthi mina ngingaphezulu kwabo. Nani futhi ngikhumbula season 1 kakhulu, noma ngichaza ngoMayeni noma mkhulu kule video, kodwa season 1 kakhulu bebenalento ye-togetherness or i-unity ku season 1 besingakaboni ukuthi ama-cracks akuphi, but umamkhulu uyena obebukeka ngathi izinto eziningi akajabuli ngazo. Uma kukhulunywa kwi-meeting, into ezoyithola eseyithola kwi-meeting kube ngathi bekufanele iqale kuye as umamkhulu abeke nokuthi udecide ukuthina finalize no-husband wakhe mase kuma kuye etafuleni. So abantu abaningi ababambe lokho, yingakho-ke baba nokungathandisisi i-character kamamkhulu or i-personality kamamkhulu la kuThando Nes'thembu, ngoba ngangabona enye picture la bekhona bonke amakhosikazi, kukhona oxikiza ubuso bamamkhulu nabanye bethi the real first wife bethi uMayeni. Why-ke uMayeni abantu bebenokumpraise? Ngikhuluma ngama-episodes njalo guys, ningayithathi ngesokunxele. uMayeni ku season 1 besingakaliboni elinye iside lakhe, ulo nkosikazi abantu abaningi abathi wife material because banokuthi unkosikazi nje othulayo ongena drama ongakhulumi kakhulu. Ku season 1 uzoyophela, hayi asibonanga iside likaMayeni ejika, ubenokuthi nje ucofa ifone nakhona singakatholi ukuthi lokhu ukucofa kwakhe ifone usuke sebhorikile because into esesiyazi manje sesilandela Uthando Nes'thembu. So yingakho abantu abaningi bebebona ukuthi uMayeni uphansi, umamkhulu uphezulu, or umamkhulu uyazikhukhumeza. So abanye-ke basuke beyithathele eduzane because abantu indlela ba-reacta ngayo kwisithembu, abanye lesisaka Msele babuke bekhohlwa ukuthi i-TV show, and makuyi-TV show bafike bona sebesuka kudala nempilo yabo, sebezosixoxela manje ukuthi bawumndeni wasemzumbe bame kanjani. Mase kuthi omunye sebuka ishow because eseba nonkosikazi amthandayo, mase kuba nezinto ayishoyo-ke segxeka ukuthi kwangafanele ukuthi abe khona ubani. Mase lokho sithi hawu kanjani manje ngoba onke lamakhosikazi ekhona nje ubaba uMsele ofike empilweni zabo bagcina sebekhona-ke la kwisithembu. So into bengiqhamisa ukuthi why uMayeni maku season 1 abantu abaningi bebethi hayi nangu unkosikazi wangempela, unkosikazi oqotho, unkosikazi ozithobile. Ku season 1 besingakaliboni elinye iside likaMayeni, and isikhathi esiningi ubengakhulumi kwizinto eziningi, ubebheke phansi kakhulu. Ku season 1 kuwukuthi uMacele i-episode ne-episode beyifika nje nokuthi ngizoclaima i-position yami as umamkhulu. Ngumamkhulu mina, angihlangani nezinto eziningi, ngumamkhulu ngibalulekile ukunabo, ubevela kanjalo. But konke lokho-ke ngikuchazayo akusikusho ukuthi ngiyamdelela. Angisho futhi ukuthi mase nikhomenta senizobhala izinto ezimbi ngomamkhulu, phela nibuye nikhumbule ukuthi uma abonge noma akalandle umuntu omdala, indlela esi-receive ngayo ishow ayisho ukuthi sidelele. Guys, please ngiyacela, nina nenibhala amagama nami ngingazi ukuthi ngempela indlela enikhuluma ngayo yindleyo. Seyicacile-ke uMayeni ngenxa yokuthi ku season 1
Ubengakhulumeli phezulu, bengakaboni futhi ephikisa imibono eminingi ngoba abantu bayashintshashintsha. Njengoba nibuka nje uthando Nes'thembu selifike ku-season 6, i-season ne-season kuba khona ukuthi hayi lo nkosikazi cha waze ngiyamthanda-ke kule season. Ngibona ukuthi ku-season 1 uMayeni wavelela ngalokho because wayebheke phansi ku-season 1, singakaliboni elinye iside lakhe, singakaboni futhi ukuthi izinto eziningi mazenzeka uzizwa kanjani ngazo. Yingakho-ke bekutrenda kakhulu umamkhulu ngoba umamkhulu ubefika ngendlela yokuthi mina ngimkhulu kunabo, uhusband wami, like ubebabeka kwi-position yokuba ama-side chicks kodwa bebe beshadile. Indlela abevela ngayo, nizwisise guys, indlela ebevela ngayo umamkhulu bekuba ngathi la makhosikazi nje awu-3 wona arongi, noma phela be-wrong kancane, khona ba-wrong kancane. Ngelinye ilanga ngiyonichazela ukuthi why ngisho ukuthi ba-wrong kancane. Asivale lana-ke besichaza ukuthi umamkhulu noMayeni why abantu bebaqhathanisa. Also-ke kuzoba into ejwayelekile ukuthi nakube ingathandeki, kuzoba into ejwayelekile ukuthi amakhosikazi abantu bayaqhathanisa because isithembu lesi and bano-husband oyedwa. Yileyo nto eyenza ukuthi ngisho abantu bebabuke ngokuthi hawu unkosikazi number 1, 2, 3 imuphi ongcono, but eqinisweni akekho umuntu ongcono kunomunye. Abantu bahlukile, baba nendlela ehlukile yokwenza izinto. So mina ngeke ngazi ukuthi ozoba ngcono kusuke sekubekweni mhlambe ukuthi lena-ke uyayiphasa ngendlela ehamba phambili ukuthi ungcono. Kumakhosikazi akamseleko ngendlela abayibona masibona ku-TV show abafani, but ngenxa yesithembu because abantu babuka uhlobo lomshado abashade kuwona, abantu-ke sebebuka ngeso lokuqhathanisa ukuthi engathi u-right ubani. But masulandela kahle uyabona ukuthi i-behavior yankosikazi nonkosikazi kunesizathu mhlambe eba kanje, kunesizathu ekhuluma izinto ezinje, mhlambe lana ikhona into unhappy ngayo emenza ukuthi ngalesikhathi akhulume kanje. Nokuthi uma be-understand izinto futhi ngeke be-understand ngendlela efanayo. Even abantwana bandawonye ngisho amawele awaqonda izinto ngokufana. Ngiyabonga-ke guys, siyaqhubeka no-season 1. Season 1 sesiyawugoqa singena ku-season 2 ukuthi nje angikho right, but-ke ngiyabonga i-support, ngiyabona niyaqhubeka niyangi-support. Abanye-ke please ningase ngibuze into eyodwa, ngenza uthando Nes'thembu ngize ngiyofika ku-season 5 because u-season 6 siwenze kahle sawuqeda. Umnakwethu ngiyahluleka odulasi, bengithi ngizokhuluma nangabi odulasi bayangihlula. No, siyacela ngeke ngikwazi ukuthi ngiyicasule ngosiyacela, kodwa-ke ngizokucosha okuncane-ke ngosiyacela because angazi ukuthi isho yabe yabuya noma ayibuyi. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.